Bengithi lizokuna isahluko sesishagalombili. Samphelezela njalo isililo sikaNontobeko uMhlengi ngenkathi eyongena ekheshini. Eciphiza inkinobho, livuleka livaleka, lehla naye njalo lize liyombeka enzansi. Samnakashela nangenkathi asesemontweni leso sililo. Walokhu elizwe njalo iphimbo likaNontobeko ebalisa ngobukhulu bothando ebethanda ngalo uMhlengi. Wazizwa zibuya ngamawala izinyembezi uMhlengi. Wazama nokho ukuziqinisa. Wayidumisa imoto. Yachusha edolobheni. Yayiqeda imigwaqo yeTheku. Yaze yabamba omkhulu obheke eningizimu. Yaqonda njalo iyokwedlula isikhumulo sezindiza kwesobunxele. Yashosholoza njalo isihamba ngothelawayeka manje. Iyodlula eManzimtoti, koMgababa, Mzinto. Yebo, yawagudla amathafa namagquma amahle isimanga. Aphululwa ngumoya wolwandle oluluhlaza laphaya ezansi. Akabubonanga bonke lobuhle uMhlengi. Ingqondo yakhe yayithatha ibeke. Izinyembezi ezazizide zaqathaka emehlweni, zaziphelezelwa uvalo olwalulokhu lumnakashele lumbhaxabula uma ecabanga uyise. Wo, uyise madoda. Wayezombhekelwa ngubani nje bakithi? Udaba olungaka aluqale ngaphi nje? Wayezibuza eziphendula umfo kaHlamuka. Ingamile belu imoto. Imsondeza kuyise. Nansi manje ishushuluza iyodlula esayidi. Nansi yana isiyoqhamukela koMagate. Nakho isako South Broom. Yahamba ibangana yachezuka kwesokudla. Yashaya kancane manje kulomgwaqo omncanyana oyibhuqu. Sekuyabonakala manje kubo. Lapha yana phesheya. Luyazenzela manje uvalo. Kumele aziqinise nokho. Yize uvalo, inqobo yisibindi. Wayesezitshela lokho nangenkathi eyongena ngesango. Emisa imoto egcekeni. Wayesemile kuvulande uyise embuka ngamehlo achichima injabulo. Yanele yama egcekeni imoto wasondela uHlomuka umkhulu. Waphakamisa izinyawo esejahe ukuzobingelela uzinyo bulala wakhe. Wayegajwa yinjabulo njalo nje uma eyobona indodana yakhe eyayisuke imkhumbuze unina owayeshone eminyakeni eminingi edlule.